Incwadi kuIsaya isahluko 54 55 verse 1. Nina nonke enomileyo, nina nonke engenalo ulwazi kaNkulunkulu, nina nonke enihluphekile emoyeni, nina nonke enixakwa imishado yenu, nina nonke enidukile enibulawa ukufebe, nina nonke enibulawa inkanuko, nifuna ubulungiswa. Uyanimemeza uJesu Kristu uthini? nina nonke enomileyo, nina nonke enomileyo, nonke nomile nifana ugwadule, wozani emanzini, wozani kuphi? wozani emanzini, yekani ubhiya, yekani cold drink. Awudingi cold drink manje, no, uzoyiphuza later. Ubhiya ulahle uchithe, ungasasondela kona ubhiya, no. Nina eningenamali, wozani nithenge. Akufunwe imali yakho ke la. Sentshela ngosonke isikhathi sithi la, haleluya, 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 haleluya. Ayifunakali imali yakho la. Akufunakali imali la. Wozani nithenge. Wozani nizothenga ngaphandle kwemali. Nidle mahala. Wozani nithenge ngaphandle kwemali. Wozani nizothenga ngaphandle kwemali. Leku ukweleta ubhiya ube nezikweletu zikabhiya. Wozani nithenge ngaphandle kwemali. Shiya iwayini. Chithe le wayini leli. Yebo iwayini nobisi. Uzophuza iwayini lobuhlakani. Kungabizwa lutho. Iwayini igazi likaJesu. Iwayini igazi likaJesu lesikhuluma ngalo la. Kungabizwa lutho. Sikhuluma ngobisi, ubisi, ubuhlakani obuqinisa amalungu omzimba wakho. Kungabizwa lutho. Konke kuKristu. Amanzi okuphila akuKristu, aphuma edwaleni, idwala nguKristu. Nichithelani imali kukho okungesikho isinkwa. Why waste imali yenu ngobhiya? Namantombazane. Niyichithelani imali kukho okungesiso isinkwa. Why waste imali yenu kulabafundisi benu abanganibizeli ekulungeni, abanganikhuzi ekutheni niyakuba izoni? Why niloke ninikela lapho? Nenzuzo yenu kukho okunganelisiyo na. Angikhuli labafundisi benu banitshela ukuthi ke uNkulunkulu uzobusisa ngemoto, uNkulunkulu uzobusisa ngomuzi, uNkulunkulu uzobusisa ngomunye umfazi. Lezwa yonke leyo ukukhohlakala, ukufuna isikhohlakala sikhuluma ngomunye umfazi, umfazi wakhe saphila. Why imosha isikhathi? Nidlala ngesikhathi. Nichithelani imali kukho okungesiso isinkwa. Nibathengela izimoto labafundisi benu nalaba false prophet benu. Nenzuzo yenu kukho okunganelisisi. Niphila ufebeni nisebenzela ukuthi nifide imndeni yabantu ngenxa yokuthi nje anikwazi ukuziqoqa, anifundisekile. Ngilaleleni nokungilalela, nidle okuhle. Yezwa indaba uthi ngilaleleni, uqala ufuna ulalele ukuthi khona kumele uyenze. Ngilaleleni nokungilalela, nidle okuhle. Zehlise zithobe. Uma ufuna ukudla ngaphansi kwesandla sikaNkulunkulu, zehlise zithobe. Zazi ukuthi wena uyisoni, u-empty. Umphefumulo wenu ujabule ngamanoni. Akusuka uzojabula inyama la, kuthiwa uzojabula yini? Umphefumulo wenu ujabule ngamanoni. Ujabule abona imfundiso kaNkulunkulu. It's the best education ever. Yes God. Awutholi i-PhD ne-degree na wonke nama-diploma, wonke ama-qualifications abanika wona. GDP, No. uNkulunkulu uthola amanoni ufike. Haleluya, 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 haleluya. Uthola amanoni. Umphefumulo wenu ujabule ngamanoni. Azojabulisa umphefumulo wakho, akukhulise. Ithele eqaleni lithi wena enomileyo, nina nonke enomileyo, wozani nizophuza, wozani emanzini, wozani nizophuza kuKristu.